Yini umndawe? Umndawe umoya. Umoya wabantu abadala, umndawe. Umndawe ke ikakhulukazi sazi ukuthi umoya wezalukwazi. Yebo kunjalo. Umndawe iwona umoya wezalukwazi. Kodwa kuyenzeka ukuthola umndawe womuntu wesilisa. Umndawe kahle kahle idlozi elihlala emanzini. Akusilo ke akusibo ogogo kuphela abahlala emanzini. Kuyenzeka uthola ukuthi labo gogo laba noma labo lo mndawe lo uhamba nawo amakhehla noma uhamba nekhehla. Kodwa yebo sikhule noma kwaziwa kakhulu ukuthi umoya womndawo umoya wogogo. Hlabela phambili Nkosi. Ngilalela. Yeah ke so umndawe njengayo yonke imimoya kubalekile ukuthi uma uzazi ukuthi unawo umndawe ulungise. In fact most yabantu banawo umoya womndawe. Omunye umuntu ubhubesi uzobuza ukuthi mina ngahamba kwathiwa nginomndawe. Kwawunogwaja omhlophe ogijima ihlungwini ukuthi njengoba kuthiwa nginomndawe nje kusho ukuthi kukhulunywa ngezalukwazi. Yeah. Uthi kodwa manje ubhubesi njengoba ebalule ukuthi ihlukene kabili. Ngibona ngani ke mina? Ubona ngamaphupho akho. Ukuthi kanjani? Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthini izinto. Amafasha abahlosile. Bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Sakhula kakunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga.